Awu kodwa mnyofu, usithathaphi isibindi esingaka mntakababa? Ukwazelaphi ukuthi ungakwazi ukukhuluma iqiniso kanjena ngempilo? Yazi impilo ikususe phansi yakubeka phezulu. Awu kodwa mnyofu, usithathaphi isibindi esingaka mntakababa sokwazi ukuphilisa inhliziyo esingenathemba? Inhliziyo sesilahlekelwe nakuzethemba. Awu kodwa mnyovu mntakababa, yazi isibindi sakho ndoda sifanana neselwandle. Ulwandle liyakhothamela mntakababa, yakwazi ukumelela amadoda ngeqiniso. Awumnyovu mntakababa, kodwa uzalwa kanjani mfokaNgubane? Uzalelwe ukukhuluma iqiniso. Enganey'ngoma zakho mntakababa ziyaphilisa. Uthi uthi umuntu onengane makathandele nomuntu onengane. Akuzwakali kahle mntakababa. Okwekugcina uthi uzofa. Yazi yazi mntakababa angazi kepha nje nginombuzo ukuthi isibindi esingaka usithathaphi. Awunyovu mntakababa. Angiyona imbongi mntakababa kodwa kodwa sengisele nombuzo nje othi mntakababa isibindi esingaka usithathaphi. Sozonginda mangibuya. Imbongi ehlule ukuthula. Sibu the poet.